Alright, ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uPhenny Bheshu ngingowakwaDzanibe isibongo. Kulolu suku lanamhlanje sibheka ke ingosi lapho sithi you are not alone. Siyazi ukuthi ke esizokhuluma ngako la into engavamile abantu abangakhulumi ngayo isikhathi esiningi. Sisenyangeni abanye abangazi nanokuthi ke uJuly inyanga yamadoda. Cishe mangibheka nje einsukwini uma ngabe ngingaphazami iyagamanxa ize iya ngasekupheleni izinsuku cishe zidlulile ezingamashumi amabili semashumeni amabili nomuvo njengamanje. Abantu abaningi abazi ukuthi ke inyanga le yamadoda ikuphi ngempela okuhlupha amadoda okukhulunywa. Siyazi ukuthi ke ngolwimi kwelelo silikhulumayo lwesiZulu kuyakuthiwa ukuhlula amadoda kuyabikwa. Isizwe ke sakhiwa womama. Uma ngabe indoda ke sixakekile yona ibika kuphi ibika kobani ngoba sesiphila isikhathini la abantu uthi ungabika wena bese ke udaba lwakho nje alizwakali ukuthi hayi indoda ayikhale qina mfowethu hawu kahle mfowethu nawe waze watetema. Siyazi ukuthi masithi you are not alone yana okuyiyona ke eyongamelwe noma eholwa umama uJabulile Maseko. Siyazi ukuthi ke ungumphathi aphinde abe ngumsunguli wayo uzokwazi ukuthi akasichazele kabanzi ngayo. Sizomnika ithuba kabingelele bese ke sihlala phansi naye sike sithole kabanzi ukuthi uma ngabe sikhuluma ngezinto ezithinta iGBV iGBV ke i-gender based violence ngiyazi ke kufakwe ke nohlavu lolu luka F okuthiwa ke femicide azokwazi ukuthi naye asichazele kabanzi ngenaloko lo hlavu ukuthi lihamba kanjani. iGBV ke ay affect noma ayibhekele ekuthenini kuhlukumezeka omama nezingane kuphela namadoda ayamanye athatha inqumo zokuthi ke agcine ke impilo zayo ngokuthi ke agcine ke ithathela ke impilo kunzima. Ubonile ke isigamekweni sangaleli viki esibuya kulo lempela sonto nje sibuya kuyo lapha ya endaweni ke yasesithama owesilisa ugcine ke ethatha ke impilo yowesifazane wagcina ke futhi ngokuthi aphendule isibhama edubule nayo. Ezinye zezinto esithi ke masikhuluma bese ke senza lento ekuthiwa ke i-reference. Ake nginikeze ke umbhobho lapha ya kumama uJabulile Maseko asichazele kabanzi ngenkampani yakhe okuyiyana inhlangano aphinde ke futhi asitshele ukuthi namhlanje sizongena sithini kulolu daba. Sanibonani babukele emakhaya ophambi kwenu uJabulile Maseko. I'm the founder and a CEO of You Are Not Alone Women and Family Center. This is an NPO of professional social workers specializing on gender-based violence intervention and mental health. Siyatholakala ke eMahokeng extension esiphinde sitholakale eNorthern Park Police Station, Sebenza Police Station and Edenvale Police Station. Saphinde sakhula satholakala eMpumalanga eMayflower Police Station. So you are not alone. We are here today. Mama Maseko siyabonga ukuthi ke sinawe sihlezi la sithi yana you are not alone. Sisenyangeni yabantu besilisa abantu abaningi abazi. Sibheke enyangeni yabantu besifazane okuzothi nje kusuka kube kukuningi okwenzekayo. Yini ngoba singanaki noma mhlambe vele umuntu wesilisa uqweqwe nje into ezomele. No, isikhathi sesitshintshile mfanelo abantu besilisa sesiyabanaka nowadays because yibo the head of the house. Ayitshintshanga ndawo, ayitshintshanga even though we are saying we are now equal, we still submit to amadoda. Siyawazi ukuthi akhona, siyawazi ukuthi they are the head of the house. Siyazi ukuthi mental health yabo matters too for them to be able to lead endlini. Ulida kanjani ulimele ublida ngaphakathi. So you cannot lead na ulimele ngaphakathi. So as we are women sifuna amadoda are right psychological, not amadoda alimele azoblidela phezulu. Ziningi izinto ezenzekayo, girlfriend allowance endlini indoda yiye kufanele yenze izinto financially nanokuthi ke amadoda agcina ke ane-stress ezikho. Do we need to be sharing izinto as abantu abasendlini or indoda idla ithukuthuku zayo? No, we need to share. We need to share izinto ziyadura njengamanje. Akufuneki umfazi ohlele endlini, akufuneki indoda ehlele endlini. But anyway umsebenzi awukho angisho ukuthi nakunendoda out there ehlele endlini ingasebenzi bese yazibulala because yona ayisebenzi. But yes, we need to share izinto ezenzakala endlini because cost of living is too high in manje. Iziphi izinto ezihlukumeza abantu besilisa kakhulu ngoba siyababona baphethe ibhamu sigcine futhi sizwe ukuthi sebeqedile imndeni yabo bayadubula babulala umama
babulale izingane ikakhulukazi kuma relationship yini lena yenza ukuthi umuntu wesilisa angakwazi nje ukwamukela ukuthi uthando maseliphelile namanye ke nje mhlawumbe ama contributing factors ngokwe finance izinto ezenza ukuthi umuntu agcine kuthiwa nangu seyikhungile impilo yakhe ithathile. Kuyashiyana mfanelo because ngishilo ukuthi isikhathi sichangeile. Abomama used to stay at home doing nothing, just washing dishes, doing house chores. But nowadays kuchangeile kakhulu lokho ukuthi abafazi they are out there bayasebenza bayazisebenzela. Abafazi bayadrive nowadays. So kuba namadoda abanomona again. Uthola ukuthi so ba too controlling kulo mfazi wena so uyibona ngathi nguyindoda yalandlini kanti isimo sichangeile. Kuthi umuntu accept isimo the way singakhona kuba difficult for indoda because of our culture, the way sikhuliswe ngakhona abafana bakhuliswe ngakhona ukuthi you are the head of the house, you have to do 1 2 3, but if you cannot do it, you cannot provide as indoda, so you are weak, then nawe bese uyibona ngale ndlela. So bakutshele nabangani bakho bathi hayi umfazi wakho sekudonsa ngelokho nje ngekhala. Yes, because umfazi wenza everything endlini kanti akusinjalo. We need to accept ukuthi isimo sichangeile again. Bese kuba khona nalabo bafazi laba bahlala ezindlini into abayaziyo ukuthi baqele endodeni. Whatever oyicela endodeni wena nje ulindele ukucela noma indoda ayisana mali seyiyafa kumashonisa ayikwazi ukuthi izokhuluma kuwe because bathi indoda ayikhali. Kanjani indoda ingakhali? Because we are all created by you God, we have to cry nangabe kunzima. Then amadoda amaningi awakhali financially baya strugglisha, then aloku aqhubeka umuntu like everything is normal, then depression comes. Ubona umfazi wakho soyazigezela uba clean uyaphuma so emadodeni because wena financially you are struggling. That's when you decide ukuthi let me take my life or ngithathe impilo yakhe le ngeke azangishiye because now angisana lutho. Kule nyanga yabantu besilisa noma ke yamadoda iziphi izinto esingayiphakamisa kakhulu nolaka nje ukuthi silikhuza kanjani nina njengoba niyiyana umsebenzi wenu omkhulu ukunakekela nokubheka abantu ngokwezimo nokuthi bengakwazi ukuthi behlukumezane ngokobulili. Mental health kubalulekile. That's why sithi thina sidila kakhulu nge-mental health ngoba you cannot eradicate gender-based violence while umuntu angekho right psychological. Na umuntu angekho right anama anger issues, you have to deal with your anger issues, you have to deal with all the emotions eziba khona ngendlela right. If your mental health is okay, you are able ukuthi wenze the right decision about your life. Even if like let's say your wife or your partner uyakuprovoke, you are able to take a pause and think about it. This person, I still need this person tomorrow. If I respond in this way, I'm going to destroy or I'm going to build. Okubalulekile is to take care of your mental health. Whatever you do, zicabange kuqala wena as a human being, prioritize yourself as umfanele ukuthi yes, even though I have my partner, but I still comes first. You know, like life in nasithanda, we love too much, we love 100% and forget to leave a gap for our disappointment. Then here comes a disappointment, you cannot accept it. And you look at life, you buka impilo, you buka ngabanye bantu. Esikhundleni sokuthi ubuke impilo about yourself. Ubuka ukuthi your friend waphila impilo sona, why mina ngiphila impilo sona. Looking at impilo ye social media, believe me, ku social media, I post what I see it fit. Leo ukuthi when I now buka lapha ku social media, you'll think that everything is pashasha. Kanti next, you'll post imoto ezingaka kanti struggling financially. Yes, unayo le moto but you're struggling. Then omunye umuntu abuke impilo engeyakho lo iposta ku social media, then that person want to be you. You cannot live impilo yakho because of someone else. Phila impilo oyibona ukuthi I right for wena. Think before you act. If your mental health is okay, you'll be able to see ukuthi not everything that is gold glitters. Yes, because sibuka yonke into eyenzakala ngaphandle, abantu abalalila ngaphandle, they doing izinto ekungafanelanga bazenze. Then you'll want wena izinto abanazo, then you'll end up uzibulala because nomfazi wakho uzocompare compare no bhuti wase next door. Why lo bhuti wase next door enza izinto ezingekho right to get
whatever anayo, then uzokwenza kanjani wena ngoba you don't know ukuthi ubhuti wenza kanjani. Then you see yourself as useless because but men must provide, men must. If you want your man to provide, also bring something nawe. You cannot want a man to have a car while you don't have a car. You cannot want a man to have money while you don't have money. Now bring your own money so that the man can bring his own money. Let it be fair elifini. Ungabulali umunye umntwana ngestress. Hayi wakhuluma kwaze kwazwela ngiyambona umbuke manje uyasho uthi hey mama lona hey wakhuluma uthi hey uthini lo mama wakhuluma into enzima kanje ukhuluma nathi sabantu besifazane mhlawumbe mase siya ngasemaphethelweni mama Maseko inyanga yabantu besilisa kunguJuly sizobheka kwinyanga yabantu besifazane iziphi indlela esifanele siyiphathe ngazo thina njengabantu besilisa accountability responsibilities ngoba phela kwesinye isikhathi izinto eziningi ezimbi zigcina vele zivela ngokuthi izenziwa isandla somuntu wesilisa. And if you can look at things abafazi bayazikhulumela mfanelo. We are the one who organize ama event mental illness ama workshop we are. And you as a man, if you ukamuka ukhala uthi this is what happened to me, ubona abobaba bahlekana bodwa and you are unable ukuthi wena communicate your feelings, you stigmatize everything that is happening around us. That's you men stigmatizing yourself whatever is happening. That's why we see amadoda amaningi azihenga. Khona la Thembisa sekuningi kakhulu le ukuthi amadoda ayazihenga because I cannot be open enough ngikhulume nawe mfanelo ngisho ukuthi I'm not okay. I'm not okay. And it's okay not to be okay. And umuntu nakeza ku athi I am not okay. You have to respond in a rightful manner. So good. It's okay not to be okay. It's not like you are saying you are a therapist. You just tell the person ukuthi life it's a journey. Inama speed humps angeke ibe smooth but sometimes basho abanye bathi nakusekuzokhanya kuba mnyama kakhulu. But people abanye abasakubona ukukhanya because bavele bayabona ukuthi impilo nase kumnyama seyiphelile. Let me just cut everything. Ngikhathe impilo yami short. And sometimes uthi uyadla lezi zinto zidlayo ungafi. Can you believe? Uzi destroy kancane kanti kube you came to us and communicate. You went to amanye amadoda and communicate ukuthi amadoda hayi nenza kanjani nase kusoko relationship. Here are the social workers. You can communicate with us as social workers as amadoda. Then says enyangeni abafazi vele bayazikhulumela abafazi bayaziorganize. They think about themselves first to heal themselves first. But you guys, you don't do that. You're supposed to choose yourself always. And when you're killing yourself for someone else, what about you? Love yourself enough so that you cannot kill yourself because of someone else. Mama Maseko siyabonga kakhulu sesiyivala ake sibheke ukuthi past events, future events, stakeholder acknowledgement nabantu enibambisene nabo kulomsebenzi wokuqhubha ivangeli lokuphilisa abantu ngokukhuluma nabo. Ngiyabonga ngale opportunity yazi kukhona ibophilungu. I cannot say thank you enough to umeme uMavis ngimiza umeme mina wasebuphilungu empilweni nonhlanhla maphangula hey yona leyo nonhlanhla uyazi ukuthi ufuna ukuthini nonhlanhla tsala uhantu zabathu yes yeah abo Bishop Mtshali abo Mama Mary the event esizenzile last Mama Mary as leader, the Queen Mother, you know, being led by Mama, nathi we are learning from yena ukuthi impilo iyabanzima but we walk the journey as give up elifini. Hamba no Mama Mary into ebaluleke kakhulu empilweni yami ngibonga kakhulu ukuthi nginabo. And again ngaphandle kwethembisa online ukuthi share this news to abanye abantu ngoba asifuna ukuthi whatever we have ibe yethu sodwa. And ngibonga wonke ama stakeholders eza ethembisa to support iyana like imemeza last bekune workshop ememeza it was very good. Yenze i-change naseyana ayenzanga i-change kuphela kumemeza staff but yenze i-change naseyana ngibonga kakhulu nabo bo the parliament. Sibonga kakhulu umsebenzi wabo nokuthi basibize ukuthi sizokwazi ukuthi sikhulume ne staff sabo nabo i-support yabo abayenzile iyana. We thank you so much
kakhulu sibonga wena ngoba bonke labantu basibona because of Thembisa online, the team as a whole. Hayi engemkhohliwe cha ngemkhohliwe, but anyway ngibabonga. Umuntu phela ukumkhohla kushuda umthandi ukuthi manje kwenzeka lokho kwenzekayo manje. Yeah, but anyway bonke nje laba basupport iYana ngibonga kakhulu, abozana ukuthula, aboliseli yethu engabisa sisonke. Ithembisa ayikho alone. I'm saying wherever you are, don't kill yourself, don't die alone. We are here with you. Thank you. Siyabonga kakhulu babukela emakhaya, niyazi la sitholakala khona eMahawukeng Extension, siyatholakala eNorthern Park Police Station, siyatholakala eEdenvale Police Station, eSebenza Police Station, nakhona eMayflower Police Station. Our numbers is 063 991 1274, 063 991 1274, 010 065 1733. 010-065-1733. We are saying you are not alone. Thank you. Njengoba ke ubonile bakwethu, you are not alone. Njengoba umuntu wesilisa kufanele ukuthi makunezinto ezingakuphathi kahle, ayikho into ezokulapha mfowethu ngaphandle kokuthi ukhulume. Ngisho noma ngabe kuthiwa unemali engakanani, noma ngabe kuthiwa awunalo ngisho isente njengamanje. Into ebalulekile lento ekuthiwa amadoda awayenze, kuthiwa amadoda awakhulumi. Into ezokwelapha ubonana nosonhlala kahle bese ukhuluma lezo inkinga onazo bodla bese into yakho iyakwazi ukuthi ke ihambe kahle iqonde. Ziningi ke inkinga bakwethu ezinye kayilingana. Ukulalele nabanye abantu nabo sonhlala kahle bekwenze lento ekuthiwa i-counseling. Ngiyazi ukuthi lento ekuthiwa i-counseling abanye abaningi abayithatha serious, uyayidinga. Igama lami ngingumfanele uPhenyo Ibheshwa kaDzanibe, isibongo kanti ke uhlelo lolu esiliqoshelwe imsindo kanjalo nezithombe insizwa ke uAsesipho Figlen ebambisene naye uBanele uBrazo wakwaSondlo ekhona naye uSihle wakwaNgwini. Siligoqisa lapha ke lolu hlelo siphinde futhi sihlangane ngokuzayo lapho sithi Yana, you are not alone.